Umbhexeshi womasipala waseThekwini uMnumzana Thabani Nyawose ukhokela igqiza lakwamasipala eWard 44 eNtuzuma kuhlolwa umonakalo owenziwe sisichotho esihlasele lengingqi phezolo ngoku siqhagamshelana nentatheli yethu uMlondi Radebe ukusazisa banzi ngolutyelelo. Bungane masiziphose kuwe uncokole nombhexeshi womasipala. Sibonga kakhulu Lisa, silapha eThekwini endaweni yaseNtuzuma la kuthe kwaba khona nomonakalo omkhulu izolo ngemuva kweziphepho ebesinamandla esihambisana nemvula ekuthe kwalimala imizi eminingi. Kodwa ke sizozwa kakhulukazi ngosomlomo womasipala waseThekwini ubaba uNyawose ozositshela kabanzi ukuthi mhlambe kungani bedecide ukuthi njengomasipala beze lapha namhlanje. Sibonga kakhulu baba ngesikhathi sakho. Kafushane nje nako abantu baseThekwini bakhahlamezekile. Siyabonga kakhulu. Isimo sibi kakhulu sila eWard 45 endaweni yaseNtuzuma la sikhona ingaphezulu ka80 imizi elimele. Umonakalo uhlukene kaningana. Khona abadilekele izindonga zezindlu, khona ekhambile uphahla, khona abanye othola ukuthi njengamanje abasenazo ngisho indawo zokuhlala. Kodwa ke sesibahambele bonke sababona egameni likamasipala waseThekwini, sibaqinisa sibaduduza. Sabatshana futhi nangenhlelo esizozenza. Sesihlanganisele kuyithimba leyinkontileka eyisebenza kulecala seNorth eyizofika ngokusheshsha zizovusa ezinye zezindlu. Uhlelo olwesibili esizolenza ukuthi siba supply ngematerial abanye abezomela ukubazakhele bona babuyise nje ama roof. Olunye uhlelo esibili esilenzayo sinabantu esisebenzisana nabo inhlanga ezimele ziyanikela ngokudla. Sinethimba njengamanje on the ground liyahambela imizi liyabala inamba abantwana abantu abadala abantu besifazane ngoba siqala ngawo kuba prioritize sibheke labo abadinga indawo zokuhlala ezinye abangenazo. Njengamanje ke siba supply ngokudla konke okwamanje khamba kahle. Nje ubona nje ama truck ayadlula ngoba nogesi awukho uhambile. Njengamanje sizama ukubuyisa ugesi bakwazi kuba nogesi abantu amakhebulu lawa wile phansi siyavusa nezihlahla eziningi ziwile zalimeza imizi yabantu nezihlahla siyanquma siyayilungisa ukuze impilo ibuyele kokujwayelekile ngokwethu by tomorrow afternoon isimo ufuna sibe singcono kakhulu. Mhlambe ngabe kukhona bazohamba bayohlaliswa emahholo omphakathi. Njengamanje asikabi nesimo esiphoqa ukuthi abantu bayese emahholo, abantu bayakwazi ukuyihlalela komakhelwane nezihlobo zabo. Siyakubonga lokho kubambisana nezakhamuzi zethu zaseWard 45 noma eThekwini ngalokho ngoba na amahholo enze eminye imisebenzi akanele futhi. Sibonga kakhulu baba ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu. Lo bekusomlomo woTheku njengoba nje sizothi ukukhombisa nje kafushane uma ubheka lana uyabona lo muzi ukuthi ulimele kakhulu njengoba bazama ukuthi babuyisele isimo kwesejwayelekile noma zikhona izindlu abazokwazi ukuthi bahlale kuzona kwesikhashana. Kodwa inkinga enkulu ukuthi njengamanje basazama ukuthi babuyisele kanti nesimo sezulu naso asikho sihle ukusukela namhlanje. Sibuyisele intambo kweni studio.